Umuntu uhlele seyintabeni, angithi sama ukududuza amaphakethe. Imali la iningi, ngakhona kukho ngasekhaya kuseyintabeni. Noma kukude ekhaya, kodwa ngihamba ngibuye, ngihamba ngibuye. Noma kukude, kodwa ngihamba ngibuye, ngihamba ngibuye. Noma kukude ekhaya, kodwa ngihamba ngibuye, ngihamba ngibuye. Noma kukude, kodwa ngihamba ngibuye, ngihamba ngibuye. Noma kukude ekhaya, kodwa ngihamba ngibuye, ngihamba ngibuye. Noma kukude, kodwa ngihamba ngibuye, ngihamba ngibuye. Noma kukude ekhaya, kodwa ngihamba ngibuye, ngihamba ngibuye. Noma kukude, kodwa ngihamba ngibuye, ngihamba ngibuye. Umuntu usehlele semgaqweni, nokhulu senokuthetha manje edladleni. Atshwaluthele ukuthi imali la iningi, ngakhona kukho ngasekhaya kuseyintabeni. Akusiza ukuhlala ngibe ngingasebenzi, kumele ngiyophanta nami ngibuye namasenti. Kodwa imali la iningi, ngakhona kukho ngasekhaya kuseyintabeni. Amen. Nkulunkulu, ngicela ungibheke ekuhambeni. Funa ukubuya ekhaya ngisaphila, ngiyohlangana nomndeni. Plus futhi kudala ngawugcina, we have to celebrate. Ngizobuya nomholo uma ngifika, sonke siye edolobheni. Ngizobuya njalo uma kuhlangana. Yazi nginokuncuma ngedwa njalo uma ngicabanga. Ukhulu uyasibala sonke emethandazo. The reason isaphila yendi kuba mnandi masihlangane. Ngizobuya ekhaya. Umuntu uhlele seyintabeni, angithi sama ukududuza amaphakethe. Imali la iningi, ngakhona kukho ngasekhaya kuseyintabeni. Noma kukude ekhaya, kodwa ngihamba ngibuye, ngihamba ngibuye. Noma kukude, kodwa ngihamba ngibuye, ngihamba ngibuye. Noma kukude ekhaya, kodwa ngihamba ngibuye, ngihamba ngibuye. Noma kukude, kodwa ngihamba ngibuye, ngihamba ngibuye. Noma kukude ekhaya, kodwa ngihamba ngibuye, ngihamba ngibuye. Noma kukude, kodwa ngihamba ngibuye, ngihamba ngibuye. Noma kukude ekhaya, kodwa ngihamba ngibuye, ngihamba ngibuye. Noma kukude, kodwa ngihamba ngibuye, ngihamba ngibuye. Umndeni wami ngiyawuthanda ngani, soke mangihamba ngabe ngibhungukelani, ngiboka abani. Phela umndeni awufani nje nabangane. Ekhaya kuba mnandi ngoba siyazana, singasizana. Ngizobuya makuphela inyanga, angithi ngangishilo ukuthi ngiyophanda. Ngifonela ukhulu, "Ngiyabuya mama, ngicela upheke kahle, ngifuna nje upheke uphuthu nenyama." She knows I like it for the food. She always complain, athi khetha ngathi awusuthi la uhlala khona. Khulu ngesabi nje amahlala khona. Sikhohlwa na ukudla, hlezi sisebenza la sihlala khona. Kodwa ke lokho kungakudidisi. Vele indlala ngiyayazi, iyona eyangijimisa. Nawe by my side ngempilo wangifundisa. Namhlanje bangibona ngigqoke kahle, bangiphikisa. Kodwa ngizobuya njalo makuhlangana. Yazi nginokuncuma ngedwa njalo mangicabanga. Ukhulu uyasibala sonke emethandazo. The reason isaphila yendi kuba mnandi masihlangane. Ngizobuya ekhaya. Umuntu uhlele seyintabeni, angithi sama ukududuza amaphakethe. Imali la iningi, ngakhona kukho ngasekhaya kuseyintabeni. Noma kukude, noma kukude, kodwa ngihamba ngibuya, ngihamba ngibuya. Lenti la noma ngibuye ngaholanga, bathi thula ungakhala, uyakhula mfana. Impilo injalo mfana, yazi uma nowankeli. Noma ngibuye ngaholanga, bathi thula ungakhala, uyakhula mfana. Impilo injalo mfana. Noma kukude ekhaya, kodwa ngihamba ngibuye, ngihamba ngibuye. Noma kukude, kodwa ngihamba ngibuye, ngihamba ngibuye. Noma kukude ekhaya, kodwa ngihamba ngibuye, ngihamba ngibuye. Noma kukude, kodwa ngihamba ngibuye, ngihamba ngibuye. Izinsuku sikhuleka kuwe egameni lakho moya ongcwele Nkosi yami umntwana wakho esahamba mdala wezinsuku uhambe naye Nkosi yami sosale silindile Nkosi inkulumo zakho ezivela kuwe Nkosi yami ngoba sazi Nkosi wami ukuthi amandla la yakhona siyathandaza Nkosi egameni lakho luJesu Kristu waseNazaretha Nkosi kuthiwa wena kuthiwa la singqongqoza khona uyosivulela nalo mntwana njengoba ephuma uzomvulela la engqongqoza khona egameni lakho elihle laJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen.